hayi kusinda kuyehlela. Njengamanje kumele ngiye lapha ezansi impela. Lapha ngoba nibona nje. Kumele ngiye lapha ezansi. Ngiyohamba khona. Akukho engizokwenza. Ngithunyiwe kumele ukuthi ngiye khona. Ngizobona ukuthi ngizophumelaphi ngala. Indawo engisuka kuyona. Ngisuka le phezulu. Indawo yehlela njengoba nibona nje. Yehlela la ngihamba khona. So la nami engihamba khona ukuthi ngiyothola khona nami izinduku zokuthi nginikeze abantu. So izulu azayithole Herbal Products ila ithola khona izihlahla zemithi, ibuye izoyigxoba, iqobe, iqule, ifake kuma-container, ifake ama-stickers ane-information ukuthi amakhambi lawa asebenza kanjani. After that bese yiswa-ke emakhemisi thizeni engizowabalula ngokuhamba kwesikhathi. Izulu azayithole Herbal Product. Hhayi sesifikile phakathi.